Sanibonani, welcome back to a video nyabonga kakhulu for tuning in. Thank you very much for coming. Please kindly subscribe ngakhohle subscribe mangabe you haven't done so. That is very important. You subscribe, you like the video, you share the video as well as ubuka my ads. So okay guys, update izolo I did upload a video about uSjava and Amanda Black, right? Bashane betrend izolo kukhulunywa ngokuthi ke uAmanda Black allegedly wakike wadlongulwa ke uSjava ukuthi bekusho bani kanjani. That's why I said to you guys allegedly, because bekuyizindaba ke the rumors that were going on yesterday. Kuthiwa ke uAmanda Black uye wanukubezwa kubani uSjava. When you remember ukuthi uSjava uye watrenda ngokuthi uye wadlongula uLady Zama. That's what she said. And then kwasho ukuthi ke bayatrenda, a lot happened, people believing omunye abantu bengambelieve something like that bafethu. So kuthi mase kuzuthi abake luka Amanda Black, people were like uSjava ngathi unenkinga. Some people, not everybody, but khona kade bese side indeka uSjava, khona kade bese side indeka Lady Zama, because I found Lady Zama not being involved because abantu bese bethi okay kuyabonakala ukuthi she didn't lie ngestori sakhe lesayisisho abantu abaningi bangamkholwa. So bebetrenda ke izolo bafethu I think upon everything else happening, Amanda Black obviously izindaba zafika kuyena, and then she had to post something laphana esho ukuthi no yena akazange thola ukuhlukunyezwa uSjava, akazi ukuthi lezo zindaba zibuyaphi. You know what I mean? So kuye kwaba ke nje ne-confusion eningi ukuthi ubani obeqala lo mgosi lo ukuthi Amanda Black uye wadlula uSjava. I do not know. Nokuthi mina abantu abake bathandana abantu abasathandana kumanje, I don't even know that particular story. Bese ngizwa nje lapha ukuthi abantu bepostile bekhuluma ngokuthi uSjava Amanda Black were dating, and then Sjava and then did what to her. She's been scared to talk because of what happened to uLady Zama. That's why naye akhethe ukuthula. So I was like, oh my word, which means uSjava is this kind of guy, you know what I mean? But anyway, ekugcineni ngase ngiyasho ukuthi ekugcineni kwazi bona ukuthi what happened. You can never know what happened between two people, right? Okufana nalo daba lukaSjava noLady Zama. Mina nje lami ngagcina ngithi we do not know what happened. It is yena uSjava ke noLady Zama abazi ukuthi what exactly happened. Ukuthi oqamba amanga uphi, the two of them, only the two of them knows ukuthi ubani oqamba amanga. So kuningi, so nakule ndawo ke mina bengimanga ukuthi hayibo, okay sesizolinda ke sizwe ukuthi uthini Amanda Black, since bekuthiwa ke bekune video ngibonile trend la ukuthi beperforma some stage, and then she cried ukuthi bekakhalana. Then people just came with the idea ukuthi ubekhalela ukuthi kunzima ukuthi akhulume ngalolu daba lwakhe noSjava. I'm like, did she say that? Did she say that's the reason why she's crying while performing? Yeah, kuningi bafethu, you know. So ke uye waposta kugirl emva kokuthi atrend ngalolu daba. Ulele postile ukuthi you know what, akazange mina uSjava kandlengula ngisho nakancane ukuthi izindaba zibuya. I do not know. Ngizolahlela ke leyo post ka Amanda Black on my screen uyibone, kubhale yena nje echaza ukuthi akazange. So ngizoya lapha ke kwenye publication I think laphana ka Ilanga bekhuluma ngakho ukuthi akazange anginukubeze uSjava kusho Amanda Black. Uthi uphumelo balaka umculo Amanda Black ngamahemhemu abesabelele enkundleni zokuxhumana uTwitter athi banukubezwa ke ngokocansi nguza kwabo emculweni uSjava. So embhalweni wakhe uthe lokhu kungamampunge akazi asatshalaliswa ubani, akazi ukuthi asatshalaliswa ubani. So igama lika Sjava libe sematheni ngesikhathi kade eyoseka uza kwabo uMT obenomcimbi obuse Emperors Palace ngaseGoli. So kuzokhumbuleka ukuthi uSjava akaqala ukuba sezinsolweni ezifuze lezi. Wayeyintombi yakhe futhi ongumculi uLady Zama wake wamvulela icala lokudlwengula, kepha ngo-2020 iNational Prosecuting Authority NPA yalihoxisa ke leli cala. Nakuba kunjalo uLady Zama kwezinye zezingxoxo azenza wathi ukuhoxiswa kwalo akusho ukuthi akazange adlwengulwa. So ke ipost ka Amanda Black bafethu nayibone post lizo letina, hi everyone, Sjava did not sexually assault me. I have no idea where these rumors came from, but they are not true and they did not come from me. That is Amanda Black ecacisisa bafethu ukuthi ay lezo zindaba ziphuma ngakuye, akakwazi futhi nje yena uSjava akakaze amenza lutho. That is from girl herself. So ukuthi lezo zindaba ke bafethu bezibuya bha ichana mangazi kodwa batrend
trend izolo senza ama-video ukuthi hayibo kunodaba olushaya abantu bethi this thing is happened way back in 2020. This is what happened to Amanda Black. Manje usaba ukukhuluma because of indaba eyenzeka ngoledi zama kwathi uqambela uSjava Manga njalo uSjava Mayethi ke wenza into eright. Kuvele uqhamuka izindaba nje ezimbi ngaye ukwenzela ukuthi ke amoshelwe impilo. So asazi kukhona sebecabanga ukuthi ngathi angazi ukuthi uzorelease ini i-album or iculo angazi. I think so. I think I went somewhere people but release your music wena vele njalo nje mawutwenza something abantu baqala ukukhuluma amanga. So singazi ukuthi manje bazothi bakwenzelani lokho bafethu. So yeah man, izona izindaba ke zikaSjava noAmanda Black. Uzile uGale wazo clarify ukuthi ayibo akayazi leyo nto yena akazange futhi nje athi ukuhlukumezeka from uSjava ukuthi the couple bathandana kwenzeka. I don't even know konke bengikuthola izolo bafethu. So yeah man, I thought I should come ke ngizoke ngilethe leyo update ukuthi uAmanda Black usephefumulile bafowethu washo ukuthi ayi lezo ndaba ziphuma ngakuye. She doesn't know ukuthi where it came from. So ngiyabonga ke ukuthi ubuka ivideo ushuvola kwa comment section, ulike, usubscribe, ushare bese siyabonana kwezolandela. Bye.